video lesson there. Akupa the name of Champagne Medicine if you don't know. Sambonani makhotmani nabafazikazi kunye nawe mfakazi uzongifakazela ukuthi mengimphethe uShake It Up. Somebody kuma comment uthe uyamfuna yangithola hey indaba zanzanza amadolo. So yeah ngizomyeka introduce because most people bamkena ngoShake It Up yabo. Khotmani lami ngicela introduce ngegama lakho lamampela nangesibongo usho ukuthi uphuma va. Sibusiso Shake It Up Msibi. Ngihlala la eKhumalo la e7. Aslami. So Khotmani lami most people baphikisana ngalento le yamadolo ngebhola laseKasi uthi iqale kanjani yabo. So mina sicela usibrief usitshele ukuthi okay uShake It Up ngoshukele eKasi nalile ngizedolo zibuyapi. Bangakhuluma ama-chance. Bangakhuluma bangazikhulumela yabo. Bakhulumela wena. Idolo dala ngalicala nje yami. Khona uqale primary yabo. Sure. Primary maybe ma 2003-4. So most ama player balibona ngawo. Abalibona ngami angazi khona uringayo yabo. Angasho mara ngiyabona ngoba like ithi ngibike kanje lento. Yabo wonke umuntu usuka le esowethu ezela spirit. Sure. Azokopi itayela. Osho bazikopa kuwe le tayela. Bazikopi spirit, bazikopa kiwo. Bazikopi spirit. So ezukena ukuthi khona uShake It Up, khona uShakes. Ubani nje nami bathi balibhala balibeka phansi balitapate. Shake It Up obvious. Because mina Khotmani ngikena udlala Na compare itayela lo musinsa eza kanje. Ushaya Jordan how many years? akazishintsha itayela. Hayi ngifuna ukungicompare futhi. Ayikho nje for uShake It Up. Mina ngi-understand ukuthi why compare like nabo Msheke uShuka. I don't understand. Intwana encane. Esami isibongo sibhalela ngisho PSL ngisibe ne. So yabona ukuthi level ayifani.